ngiyacela bangcwele umuntu ngomuntu akakazibuze yena ukuthi njengoba uhleli lapha nje eparadise uphansi kwayiphi inkosi na? Uphansi kwayiphi inkosi na? Yini edala ukuthi ngisho kanje? Amazwi enkosi ethi bangcwele nibaningi lapha eparadise senize na ufike esansi, kodwa ingxenye yabantu abalapha eparadise abangithandi. Enye ingxenye iyangithanda, yingakho ngithi umuntu akazibuza ukuthi uphansi kwayiphi kanti inkosi yena na? Awukhumbule mhla siphezulu kuvela le ndaba esibuthene ngayo, wavota kanti wavotela iphi inkosi wena? Akuyona ipolitiki le esikuyo ukuba ethi umuntu uzohamba nevoti lakhe. Uhamba nevoti lonyazo lusa kwenye indawo. Sisothandweni bangcwele. Ayibonge inkosi. Noma sifake ifonyo nje kodwa sisothandweni. Ayibonge inkosi. Amen. Yini indaba khona sifake ifonyo enkonzweni? Kuwe Zuma angizokuyibizwa yayazi indaba edala ifake ifonyo enkonzweni yini? Hawu sibona nondaba ezithi bafake ifonyo kuze kanjani inkosi? 39 1 ngasho ukuthi ngokuthi onyazi ngasho ukuthi ngocina indlela zami ngiyozigcina izindlela zami ngingoni ngolimi lwami nangolimi lwami ukuba futhi ngingoni ngiyawugcina umlomo wami ngesimfonyo ngile semlonyeni kulo kwenzeka kanjani kuwe? Lapha omubi ephambi kwami ini ithi ngiyogcina umlomo wami ngale ndaba efakwe yimi nawe uma umubi ephambi kwami. Sifakiswe omubi lezi ifonyo bazalwane. Asifakanga ngokuthanda. Ngikhumbula ngomhla ka3 siphezulu kwakukhona indoda yayiphezulu lapha ithi kayivale le nkonzo abakhuphuka abantu bese lapha ihlabele liqhude lokuza iqhude lokuza. Hawu indoda emadoda yena ukibelesele yamkhalela kanti khalela yena. Hey umuntu omuhle bazalwane ozobambelela ezwini lokuqala abamangaki kanti amagama amenyezwa. uJohane ungowesibili, uJohane kwabancane ungowesibili, ivesi kuzoba ngoka 24 ungayifani ufake isithupha. Ifunde baba, ngifuna ukuhlala phansi umsebenzi kaThixo mningi. Wena kuzoba baseRoma isahluko sesithathu mabili u12:13 ebese udlula uya kuLevi 26 mathathu u23 no24 no25
changes. lokho enakuzwayo ekuqaleni Yini owayisa ekuqaleni amagameni amenyeza? akuhlale kunina Usahleli kuwe igama lamenyeza kuqala. uma kuhlala kunina lokho enakuzwayo ekuqaleni Uma kusekhona kinina lokhu owamenyeza ekuqaleni. niyakuhlala kuyo indodana Alibe sonyazini. Ayibonke. nakuyo uyise Yehlenge khona lapho 22. Khona lapho nje 22. ubani onamanga Ubani owaqamba amanga phezulu na? uma ngesiye ophikayo Akuthelezi. Ubani onamanga ukuthelezi. Ayibonke Nkosi. ethu Jesu akasiye uKristu Athunyazi akuyena umholi. lo umphika uKristu Uyakuthunya. ophikayo uyise nendodana Qhubeka. ophikayo indodana kanaye uyise Inini khona lapho 19 khona lapho. Bonke abaphika lapha phezulu kwathi kushaya isikhathi babengasekho bonke. baphuma kithina Hey, baphuma. Wasala wena. Kwathi kuphunya wena wasala. kepha babengesibo bakithi Ungangishi. Kwathi kuphunywa wena wasala. Yingakho bangikhewe lapha enkonzweni. Uba ngingcindezi inkosi ikhuluma abangayithandi wasala kwababephuma wena uyasala. Wakha iqembu lakho akuye kodwa ikhanda kulo kodwa ingqole kazikho ufunani pho hamba. Yini ubona ingqole ikhanda ungaliboni? Kuthi mangabe kukhulunywa ubesa abantu bekhuluma uma sekuhlangene amaNazaretha kukhulunywa ngonyazi kuthiwe kodwa na ubaba kodwa ubekukodwa kubaba. Waphuma kini nokodwa usenawo lapha enkonzweni. Ehlaleni iningi baba.